Awu, iyaphinda yabonana futhi nkosazana. Yebo bhuti. Hawu, awuyiphatha induku yakho namhlanje? Hayi nkosazana, angizile ngimi. Nanamhlanje ngisaze ngodaba olufanayo lokuzocela uthando phela. Mangathiwa qhamuka inyoka nje la, uzongivikela ngani? Ngokuhlezi ungishumayeza ukuthi angithande. Awu, engikwaziyo mina nkosazana ukuthi angeke ngikubukelele mina ushawa inyoka ngikhona. Ngingathatha kwalona nje lolu khuni lolu ngiyishaye leyo nyoka. Ngiyakuzwa, kodwa nje yabona umfana ohamba ehlathini engayiphethe induku, angimthathi nje serious. Hayi, ngiyakuzwa nkosazana. Ake ngithi sengiyoqikelela nje ukuthi induku ngiyiphethe nanoma kuphi la ngihamba khona uma ngisehlathini. Nkosazana, phela ngilana ngithunywe inhliziyo yami esifana nethunjiweyo futhi ngathi iyahlukumezeka-ke. Ihlukunyezwa uthando lwakho lolu olugcwelela ngaphakathi kuyona seluze lwatakelana. Wendumiso, ungangibhedeli wena. Uma inhliziyo yakho ihlukumezwa ukuthi inothando lwami, kungani ungavele ulukhiphe? Ngoba phela kuyacaca ukuthi ukuthanda mina ukudayela iy'nkinga. Awu, ntokazi. Ngikhuluma ngokuhlukumezeka okumnandi phela la. Ukuhlukumezeka kwenhliziyo. Engifisa ukuthi noma ngathiwa uyasiphi ithuba lokuthi mina nawe sithandane, kungayeki ukuba khona, kuhlezi kukhona. Uthini manje bhuti? Emva kokuthi ngikubonile esikhathini esedlule, inhliziyo yami ilokhu iyayobayoba. Ifisa sengathi ngingaphinde ngikubone. Ngikhuluma nje izolo naphambi kwayizolo. Bengilokhu ngiyibhizi la ehlathini nginethemba lokuthi phela ngathiwa senginqomana nawe nje bakithi. Musukukwenza kube yigugu ukubonana nami Ndumiso. Kahle ihaba. Akusile ihaba. Kuligugu vele ukuthi ngiyakubona. Kanti futhi ngihlezi ngilangazelele ukukubona. Ntokazi, emva kokuthi ngikubonile, mina nenhliziyo yami sayibophezele ekutheni ngingenza noma ngabe yini ukuze wena ugcine ube yisithandwa sami. Yabo kuwena ngibona imbali. Mbali leyo engifisa ukuthi ngiyoyitshala emagcekeni asekhaya, emagcekeni obabamkhulu. Futhi-ke ngiyathemba ukuthi nazo iy'nyanya zakithi madoda ziyokujabulela ukukubona unyathele emagcekeni azo. Ngiyakuzwa-ke bhuti. Ake sithi ngiyavuma-ke ukuthi ngithandane nawe. Zithini iy'nhloso zakho ngami njengokhulu ntombeni? Futhi kokunye, ngikuzwa ukhuluma ngokuthi ngizozonyathela amagcekeni akini. Hayi bo, ngizozokwenzani mina kini? Phela ukunyathela kwakhe emagcekeni asekhaya kuyoba yila sekuwumgcagco wethu phela sobabili. Ake sikhulume nje ngento yamanje, not ngento yokwenzeka nathi sesibadala. Wekhulu, ngiyacabanga ukuthi uyakhumbula ekuqaleni ukuthi wena uligugu lami mina. Ukunyathela kwakho kokuqala emagcekeni obabamkhulu kuyoba yila phela ngiyokwazisa ubaba nomama ngomalokazane esengibatholele yena owuwena. Ake ngibuze la, lo mbuzo awuhlangene nengxoxo yethu. Emva kwalapho uyobe usuyangidedela ngiyatheza. Buka nje, angikenzi lutho. Ngichitha isikhathi ngiyokhuluma nawe ngabe ngiyatheza. Kusho olukhulu kanakho lokho ukuthi udele isikhathi sakhe ngabe uyatheza, kodwa ungilalele, ulalele udaba lolu engiza nalo. Engiza nalo kuwena. Ntokazi, ungabuza noma ngabe yini. Cabanga ukuthi nginazo impendulo zokukuphendula. Njengoba uthe uyalusa wena, ake sithi usekwaluseni uyayihambela, ulambe lokho ukuthi uphelelwa amanzi. Kusenjalo, qamama ubone ingane izodliwa ingonyama noma yini. Khumbula, ngithe uphelelwa amanzi. Ungenza njani? Ungadla amagwava uthole amandla, uhambe olamlela ingane ngengonyama. Noma ungadla amagwava bese uyayihambela ngenxa yokuthi usaba ukuthi nawe ungabe uyifaka engozini uma ngabe ulisana nengonyama. Khulu, masobahle, angisho ukuthi ngithini, kodwa mina engingakwenza ukuthi ngingathi ngiphelelwa amandla nginjalo, ngiqale ngokuyolamulela ingane kwingonyama, ngilwisane nengonyama. Kuyoba ukuthi uma kwenzeka nginqoba, futhi angingathi uma kwenzeka nginqoba ngoba ngiyonqoba vele. Uma nginqoba lapho ngiyobe sengikhululeka-ke ukuthi ngingaqala-ke ngidla amagwava, sengazi ukuthi nengane ayisekho engozini. Ngiyakuzwa. Njengoba kule ngxoxo yanamhlanje ungangizwanga ngiphikisana nawe, yikho ukuthi empeleni Kule ngxoxo esaba nayo ngokudlula, ngagculiseka. Ngiyabona. Empeleni iyodwa into engavimba nawe mina nawe manje sisithandana. Hawu. Ungaba yini manje leyo? Ukhona umuntu engithandana naye. Waziwa ngisho nawumama ekhaya. Madoda. Awu, kodwa khona inkosazana. Kwakubi-ke lokho. Kwakubi. Kodwa nawe uyasazi inkosazana isiZulu sithi oseshayile akakayosi. Lo oseyosile-ke yena akakayidli. Oseyidlile usedla icala. Hayibo. Ngize ngishawe nje ngosiwe ngiyinyoni yini mina? He. Ngishawe nje ngiyinyoni yini? Ngisuke ungibhedela wena Ndumiso. Hawu, Usanda nkosazana. ukungibhedela. Ngisuke ungibhedela. Hawu nkosazana. Hawe. Nansi indoda yami. Phela ngikunikeze ithuba ngoba ngithi akezi namhlanje. Ngeke hamba Ndumiso hamba. Hamba Ndumiso. Kanjalo nje. Yakhula. Ngiyasithanda sami. Asinento esikhuluma ngayo. Since wazifuna anginayo ngifikile la izolo. Ngaphambi kwayizolo wangafika. Hawu. Ngizile nje mina ngizothetha izona phambi kwezolo. Shuthi siphambanile-ke. Yazi nami bengilangazelela ukukubona. Kunenkinga okumele sikhulume ngayo. Since ifaka thina sobabili. Uthini manje? Zingaki inkinga uza nezinye inkinga. Kwenza njani manje? Ngijabulise, ngikhulelwe. Angingenanga esikhathini. Sekuze kwadlula isikhathi kumele ngabe ngiphume ngaso. Ngizongidakela wena. Lapho ungajovi ngani noma ufaka implant noma vele ubuhlotha khona vele ukumitha. Bengingahlosile ukumitha, kodwa ngoba sekwenzekile nami ayikho into engizoyenza. Ikahle kahle angeke afford mina nje ukuba nomntwana. Njengoba ibe ngifuna sikhulume ngale ndaba le. Kahle kahle khulu angisakuthandi. Actually angisakufuni. Futhi nento ethi ngiyabona ukuthi ayisebenzi. Bengifisa siyiyeke. Nakho kwenza ukhethe umitha. Ngazomisa kanjani? Senze njani vele? Ngenzeni mina? Ehlahle yini lena engasekunelisi ngayo? Noma usuthola ongcono kunami? Qaleni ukurealize ukuthi awusangithandi. Akukho umuntu ongcono engimtholile kakhulu mina. Kuwukuthi ngithanda sekungiphelele. Kodwa ngoba sekunengane. Ibambe lapho-ke. Ibambe lapho-ke bhuti. Angithi wena usuthi awusangifuni? Angifuni kungizwela ngenxa yalengane yami ezayo. Kulungile, qhubeka, ubheke abanye uzobathanda. Wena vele ubuvele ungangifuni. Ubungisebenzisa nje uma ufuna umuntu ozolala naye. Uthando lungivala amehlo, ngangakubona konke lokho. Awulutho khona njani? Hayi, ngijabulise, awungiyeke. Awu kodwa khona. Cela ungishiye, hamba. Hamba. Hawu, sekwenze njani manje ntokazi? Angidingi ukukhuluma ngakho kwamanje. Kanti utheni lo mlisa le kwenze wamuncu? Ndumiso ngithe angidingi ukukhuluma ngakho kwamanje. Futhi awukho okusho kimi ngikwethemba. Abafana bayafana nawe uyafana nento eqeda ukusuka la. Yabona-ke njengamanje awusekho fair. Wena ngabe uyangitshela nje ukuthi lo mlisa ukwenzeni? Yazi Ndu, sizonginyanyisa. Hamba Ndumiso. Hawu, yini manje? Hamba. Hamba. Kanjalo nje. Hamba. Ngaxolisa ukuphaphela.